Bafowethu, nali iqiniso elithinta ama-viewers ke ezingoma ke zingamthandeni ke kanjalo nezingoma ke zika Sminorff ke lapha ke okuyibona ke abahamba phambili enkundleni zokuxhumana okusabalala imibiko yokuthi ke bawathengile ke ama-viewers ke aka YouTube njengoba ke ingoma zabo ke zitrend iphinde futhi igijime nje ngendlela egijima ngayo. Bafowethu, amampunge lawo amanga aluhlaza. Izingoma Sminorff akawathenga ngama-viewers azo noMthandeni iParis. Ama-viewers eParis akazange wathenge. Akubeka indlebe khona la kwisiqiniseko esemida ngize nodaba. Ngifuna ukukuthatha ngikubeke ngolimi lukaMageba kuphela. Ake ngiqale ngibingelela abantu abaqala ukusijoyina kuleli khasi. Ngithi sanibonani bafowethu, uma niqala ukungena ngicela nenze ubulungiswa ke naze button ka subscribe ke niphinde ke ni like ke lama video enginenzela wona. Webafowethu, nazi indaba zeqiniso engathathi ihlangothi engathathi iside ecacisa ba ngokoma viewers aka YouTube nabaculi bakaMaskandi. Ingoma kaMthandeni iParis ayiwathenga ngama viewers. La ama viewers akuleya ngoma iyawa deserve ngendlela bikade itrenda ngakhona namanje abantu abayithanda ngakhona. Ingakho ikhupula ama viewers ngoba abantu bayidlale endaweni efanele. uSminorff akawathenga ngama viewers. Ingoma yakhe imnandi, abantu bayayithanda. Sikhumbule uSminorff noma ngabe kuthiwa abalandeli abaningi asibazi bakhe, kodwa abantu abathanda umculo omnandi bayawudlala umculo kaSminorff. Nabantu abalandela uMthandeni bayawudlala futhi umculo kaSminorff. Kungenza ukuthi ingcosana ayudlale iyona ephikisana nama viewers engoma kaSminorff. Izingoma zingena kanjena ke kwi-channel. uMthandeni ingoma zakhe zilawulwa i-distributor. uSminorff ingoma zakhe zilawula futhi i-distributor. Kanjani na? Kanje. Ingakho umculo kaMaskandi afike abhale page lakhe la Facebook athi bafowethu ngicela nisibekezelela labantu abasiza ngeingoma. Ayikakaveli kodwa zizovela maduze. Aveze isixoliso sikanjalo. Yini na angathathi avela afaka ingoma ku YouTube ivele sometime ngoba YouTube mina I'm a content creator. If ngifaka ingoma manje izovela manje within 1 minute. Kodwa umculo kaMaskandi uyasilindisa ngoba kusuke isaloda isystem yezingoma. Abakwazi ukulawula ngalo ndlela umculo wabo ukuthi bawenze isinoma kanjani because kune distributor elawula umculo kaMaskandi noma ingoma zomculo kaMaskandi. uSminorff akawulawula umculo wakhe kodwa ulawulwe i-distributor. Ingakho ilink siza sayithola leshanyana kancane because besingeke siyithole same time ngoba kuba uSminorff ulawula umculo wakhe bongathi kushaya u6 o'clock ntambama asewufakile ulindeni bengakalinda ngithi. So bafethu ngiqonde ukunichazela la kwisiqiniseko esemide ukuthi ama viewers awathengeki, kodwa mina ngoba ngiyi-content creator kungangisuka manje ngihambe ngiyawathenga ama viewers mukuya ngokuthi athenge wala athengwa khona, ngoba mina into ngiyifaka manje ivele manje ngapho ke kunina niyibuke manje ngiyawulawula ku YouTube wami. Kodwa umculo kaMaskandi akakwenzi lokho. Bafowethu, asifundeni ukwamukela uma umculo kaMaskandi enze kahle, masincomeni uSminorff usebenzile, uMthandeni wasebenza, basasebenzile futhi namanje. Bafowethu, ileso.